Ngithi hayi bo we, ngangena mina ku-King Nuba wema. Bakwethu usefikile ubhosi wezibiliboco, usefikile inkosi yomuntu odla kahle. Ngithi yimi ngedwa umuntu odla kahle, hayi bo, kaze ngadla kahle ezweni, wema. Yonke into nginayo bakwethu, akukho angingenako, imali, ukudla ngidla kahle. Yonke into ikhona ezweni, wema, siyabusa ezweni. Kodwa kunzima kunjalo, siyabusa. Ngithi bakwethu, hhayi ukuthi bakwethu ukuthi abantu ngibafaka i-pressure uma ngiveza into zami, uma ngiveza ukuthi ngidla kamnandi kanjani. Nami njengoba nje ngidla ipizza nje angizenzi, nami ngasebenza kanzima, naye sebenza. Ngithi sebenza boy, wesebenza boy, wesebenza boy. Bakwethu, angifuni ukuthi mhlampe nigcina sentshontsha, abantu sebeyontshontshwa. Umuntu usogqeza emizini yabantu ngenxa yokuthi ubona uKing Nuba ukuthi uphila kahle. Yamukelani bakwethu ukuthi yimi ngedwa umuntu ophila i-soft life ne? Fana namukele. Ngiyabezwa nje abanye banomona ukuthi ngiphila kahle, abanye banomona ukuthi ngicula kahle. Angiyazi-ke lo geng. Angiyazi lo geng ukuthi ngizoyenzani, wema, hayi ngiyenzeni lo geng ethi ngicula kahle ezweni, ngicula kabi futhi. Abanye bathi ngicula kahle, abanye bathi ngicula. Ngithi abadlulanga nakutheni laba abathi ngicula kabi, bandla. Nabo bayoshabalala njengamazolo ngoba phela bayabona ukuthi ibo bodwa abathi ngicula kabi, ibo bodwa abagxekayo. Anginendaba-ke nabo ngoba mina ngiyazazi ukuthi ngicula kahle futhi neningi liyangivakazela ukuthi make ngacula nje bayajabula abantu, make ngacula nje liyabuya ithemba, ithemba, wema. Ngiyazi ukuthi yimi engicula kahle ezweni, yimi engifike nomculo owehlukile kubantu abawuqhathanisa neminye imiculo-ke labo. Ngicela ukusho nje ukuthi hhayi bayangidakelwa. Lo mculo wami akuyona i-gospel, akuyona i-rapper, akuwona umaskandi, akuwona i-hip hop. Umculo wami nje, nami ngisazoqamba ukuthi umculo muni. Okuqhathanisa nomunye umculo ngicela nimtshele ukuthi uyangidakelwa, but angikho lapho-ke, angikho lapho. Bakwethu umoya wami uphansi, usaphansi namanje, ngilahlekelwe isicathulo sami. Kodwa uma ngicabanga ngashiya eNanda eThekwini, ngasishiya eNanda kulo mfana lo Mchamisi. Akasangitsheli naye uMadlebakho. Umchamisi angimazi ukuthi ngamenzani. Wayethi nginemicondo, angathi umfana omncane ona-12 years. Wabelethi nginemicondo. Nalokho kudla mina okunekhanda elikhulu, ukhulubenze kuhleke nawe. Angazi umchamisi ngamenzani. Umchamisi bakwethu, cela nimbuze ukuthi ngake ngakwenzani wemfana we, uthi nginemicondo, wema. Ngithi nje ngisahleka kahle athi wena King Nuba unemicondo bakwethu. Yini bakwethu, ingakho vele wathatha ikhavela yami. Kusho ukuthi ibonile ukuthi yena izogqoka kahle ngoba yena akanemcondo, phela mina kuthiwa nginemicondo. Yena asho yena abe nomkhaba la, angazi ukuthi umkhaba ngathi yini. Ngiyomenzela i-baby shower umchamisi, ngiyomenzela i-baby shower ngoba ngiyambona ukuthi sengathi sezu-8 izinyanga. Angazongidakela, ngiyomsurprise mina nge-baby shower la. Nalokhu kudla mina ukhulubenze la, wasuka kwafika la wangcolisa umbhede wami ngesicathulo. Angiyithandi loo nto. Ngathi unekhanda elikhulu angathi omunye upresident, nekhala elikhulu angathi omunye futhi upresident, ngathi uzalo upresident abawu-2. Angiyithandi nje loo nto. Into ayenza la ukuthi angcolisele umbhede, kuhlale kuclean la endlini, wagibela ngesicathulo la. Angazi ukuthi ngithini, angazi ukuthi ngithini. Wasuka le Ulundi waza la Mzimkhulu wazongcolisela wema, oye kwaze kwaklini ezweni. bakwethu ngidla kahle, angifuni ukuthi ngenze njani. Mina ngiyokuswayipha nomndeni wakho. Umfana kwamswayipheni, mina ngiyaswayipha nje. Ngiyokuswayipha mina bakwethu, angifuni ungijwayele kabi. Bonke laba abakhuluma kabi ngami kuma-group ngiyobaswayipha mina. Ngithi azikho yini inkinga emakubo bazonaka o-Facebook. Le genge nje ama-80s angidakelwa kakhulu, yazi. Angazi ukuthi ile genge enganawo ulokhuzana Instagram. Le genge ekhulele efikele ku-Facebook kuphela, engazange udlala uMixit. Yaphapha yathanda ukugxeka. Bayaphapha abantu nje abangenawo Instagram, baze baphapha abantu. Wema, abangenawo Instagram baze baphapha abantu. Le genge engenawo Instagram iphapha kakhulu bakwethu.
thina sanzo-Instagram-ke asiphaphi ngoba laphana nje kuhlangene abantu abanemiqondo hhayi laba bathi hamba bedelela bayayidelela abantu. Ngazi ukuthi umuntu kutheni wedelela nje, angihlangani nabantu abedelelayo bakwethu la. Ngibetha amalezi awu-R30 la, ngizobuya ngawo labo my-2 4 angisafuni ukuyisho i-price le bakwethu ipizza le ngiyithenge ngo-350. Anginichomeli nje mina ngiyanivezela ukuthi ngilibo ezweni wema laba kwethu ngiphethe ushokoledi la okuthiwa i-TV. Ne-TV ngigcina ngokuyibuka, mina i-TV ngiyayidla, ngidla i-TV kuthiwa uKing Nuba nangu edla i-TV, hhayi ukuthi ngidla i-TV le edlala uzalo bakwethu, le TV edlala uGeneration edlala uSibaya, cha ngidla ushokoledi we-TV, yimi ngedwa umuntu osadla wona. Anginichomeli nje ngiyanibonisa ufuna nazi kahle wema bakwethu ngithi yimi ngedwa nje umuntu odla ibiliboco, inyanga iqala, inyanga iphakathi, inyanga iphela. Ngithi ngaze ngadla kahle ezweni wema bakwethu Ngidla obomayithofolaksi la, ama-marshmallows-ke bakwethu, isilungu leso. Ya ngidla yabo, mina ngidla izibiliboco nje. UKing Nuba udla izibiliboco bakwethu. Izibiliboco uyazidla-ke bakwethu noma ungaba namazinyo ayisixhaxa bakwethu. Ave ukuthi njengoba ngidla ibiliboco nje, lokhu kudla engikudlayo lokhu ukudla kwabantu abanezisini, but ngiyakudla nami ngoba phela ngu-soft life, akekho umuntu ophila kahle. ngaze ngaphila kahle ezweni, ngaze ngadla kamnandi wema Bakwethu ukudla kwabantu abanezisini laba abangenamazinyo, but uma unemali uyazithenga nawe uzitotose. Akuzitotose ngoba uneyisini kuphela, noma nje ungenazo isini uyadla kamnandi, uyawadla ama-marshmallows, uyayedla ipizza wema 350 pizza. Ave kuwukuthi nguthathe kwenye indawo, cha uhambe usebenzele lo 350 lo bakwethu. Angiyithandi kahle lento yokulahlekelwa, la endlini ngilahlekelwa ngaba u-R50 pocket money, ngilahlekelwe u-R30. Ngiyabona ukuthi izinto zabantu ngokuthi kudlala umculo wami okhozeni nakwevuma FM sekuvele abathakathi banda, izinto zabantu-ke lezo ukuthi ngilahlekelwe imali yami u-R30 ukuthi ngabe ushonephi angazi. Umuntu kusho ukuthi bathumela amagundane abo azowuthatha, but angikho lapho-ke, isazobuya imali yami, ngisazoyisebenza imali noma umuntu angathumela amagundane akhe. Ngisho-ke ngisho abantu banganomona ukuthi ngicula kahle. Umuntu ayikho into ongayenzela umuntu enhle ngoba phela umuntu unomona. Mina ngicula kahle kakhulu kodwa bona abanye bangigxeka. Yazi umuntu uvele ubone nje ukuthi wenziwa abazali, woniwe abazali, hhayi ukuthi naye uyathanda lento ayiyo. Woniwe ekhaya, wakhuliswa ngomona, unomona ukuthi ngicula kahle. ngaze ngacula kahle ezweni wema woniwe abazali, umuntu uhambe egxeka nje uKing Nuba ucula kamnandi we Woniwe abazali, nami ngeke ngenze lutho. Ukhuliswe ngobuthakathi, ngeke ngezwe lutho-ke lapho ukuthi wakhuliswa ngobuthakathi ukuthi ngicula kahle nomona. Hhayi, unawe indlela okhuliswe ngayo ukuthi ube nomona ngeke ngize ngiyikhiphe, kodwa ngelinye ilanga mhlawumpe uyosizakala, mhlawumpe umdali nawe kuphe inhliziyo enhle ngoba wadala unenhliziyo enhle. Into owakhuliswa ngayo leyo, wawudalela ukuthi ube nenhliziyo enhle ezweni. Qha nje umuntu uhamba ashintshe-ke ngenxa indlela ekhule ngayo, but-ke usawushintsha-ke nawe ufane nabanye abantu. Wena unomona ngoba bakhona abanomona ukuthi ngicula kahle, ngiyabehlula ngokucula, yabo. Ngithi-ke nami-ke basawushintsha bafana nabanye abantu-ke ngoba phela abadalelwanga ubuthakathi loba abanabo ey'nhliziyweni. ngithi bayathakatha abantu ezweni bathi ngicula kabi ezweni wema ngaze ngacula kahle nguKing Nuba, uyalizwa izwi lami liflowa kamnandi wema. Ngizakuba sona isicathulo la sidumile, isicathulo esidlula ukuduma abantu. Kukhona abantu abahlwele isicathulo ngodumo, sengifike ngasifaka kubantu i-ubhuti. Kuthiwa ngiyahola nje ka-ubhuti, angithole imali engenayo ngenxa yokuthi ngifike ngayifaka kubantu. Asikho isicathulo esidume kwedlula lesi. I-ubhuti wema ngaze ngagqoka kahle ezweni, Mina-ke ibakwethu ngidla kahle ukudla kwabantu abanesini lawo, but-ke uma ukuthi-ke unemali yakho uyakudla nawe. Ya kudliwa yila bantu abathi siyahamba yabo,
thina nje sikudla nje sinamazinyo iziqhaqha zamazinyo ethu sizitshotose u-soft life nawe uyozofika kuleli zinga. Izinga lihle izinga lami, ukhingi busemazingeni kuyoze kuphela umhlaba wema bakwethu, ngithi angikho lapho ekuthomeni, angithandi nje ngizobe ngiyibonisa impilo yami bakwethu anginiyeke mina. ngithi ngiphila kamnandi, banomona abantu ezweni, banomona kaze ngaphila kahle ezweni, ngaphila kahle ezweni, ngiphila kahle ezweni, ngezibiliboco yaze ngaphila kahle ezweni, ngaphila kahle ezweni